Babukeli beMalkiwa TV njengoba wazi ukuthi la kwaNongoma eMona Sports Complex njengamanje sengigijima noManjane ngawulanda iPhathasi ngawulanda noManjane insizwa sengoje eMpumazi isigodi bathini bathuthuma kahle noManjane simbikele siphinde simamukele kwiMalkiwa TV tuma kahle ngiyabingelela njani kodwa siyaphila bhuti uright ngithi kakhulu namhlanje njengoba ula eMona ubizwe noma kanjani ke iqembu leNFP uthini umuzwa wakho ubona abantu bekujabulela kangaka ngiyajabula kakhulu ukuthi ngiyangikumezela kakhulu ukuthi noma ngihlele endlini ngibhala abantu into engibhala bayithanda mfowethu njengoba unengoma oyikhiphile othi ikhehla lase rank mfowethu wathi usubonile wena ukuthi kungani ngekhehla lase rank kungani ngekhehla lase rank ngoba bayadayisana emarenkeni bebulalana bodwa kunjalo nje so ngangizama ukukhanda isifundo lapho sokuthi ngoba irank kuyibusiness labantu abamnyama akeke iphele lento ukuthi sibulalane soda kodwa ke ake sakhe into ubumbano sephambili mfowethu uthuma kahle ngakubambezeli kakhulu ngesimo sokuthi abantu bayakuthanda insizwa yakithi mhlambe sukela manje kuyaphambili ithini inhlelo zakho ngisazoqhubeka nje ngishaya ingoma kakhulu akukho kunye mfowethu singayithola nini album ngizosho impela mase ngazi ngoba manje ngabe nginayisho no insizwa yakithi asingakubambezeli bakuthola kanjani abantu mhlambe enkundleni zokuxhumana Facebook uTumahle SA Instagram uTumahle SA TikTok uTumahle umuntu wempela Twitter uTumahle M manje insizwa wasuzotha kangaka nje sengazathi nje impela hayi uyi-current affairs kwenze njani hayi njena phela aphapheke no danke siyabonga danke kazi